Ngithi, oh Nkulunkulu wami, sasibadala kangaka. Siyabonga Ngilosi yomusa. Awumkhozi Ceceba. Hayibo Thembi. Kwenzenjani? Gogo semoya Thembi semoya kwenzenjani? Hayibo. Thembi. Uma akabuki khona. Ngikubaba wakho. Umama ndibikele abantu. Sizama ukuvusa akabuki. Sizama zakile singeza wakho kuwa akabuki. Uma Siyabuya. Siyabuya. Bala ngane yami. Ngishiseni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyoba. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Thethelele Nkosi icala lami, ngithethelele Nkosi izono zami, ngithethelele Nkosi, ngithethelele Nkosi icala lami, ngithethelele Nkosi izono zami, ngithethelele Nkosi, ngithethelele Sisi. Sewufuna isithembiso? Ebengakafiki. Sibuza umama wasesehlale kanje. Kazi baningi ngoba phela ngibafonela izolo ebusuku. Noma ngazi sizokuthini. Into engake ibambezele mhlasimbe. Sebeba ne-list lapho. Ukuthi ubani ababelindile kuqala abazobalandela. Kodwa aze bengitshele mina yonke le nto leyo khathi ngibafonele. Bathi bafuna i-policy number kama ngabanika, base bathi angazi basazobheka emabhukwini abo. Bese bafika bazomlanda emva kwe-hour. Liphelile i-hour manje. Futhi maningi adlulile. Awucabanga ukuthi mhlasimbe bebengakabheki ingakho bengakafuni. Lindweni Sabelo, balinde ukuthi umazi abole la bazodela ngalokho. Liphi vele ibhuku lamade khokha ngalo? Sabelo, Sisi, liphi ibhuku? Ibhuku. Walibeka phakathi uqeda ukukhokha. Ibhuku lamama sisi lapha ekoyini lami. Ngisuke ngithi kuyolibheka. Ubhekisisa khona. Cela ulilande Sabelo, ngifuna sihambe siyekubona labantu sibakhombise ukuthi uma kade khokha. Umbhedo phela lento asikwazi ukulinda kangaka. Ngiyavumelana nawe. Le kodwa wena ukakakwazi ukuphuma la endlini ngoba phela umama esekhona lapha ngaphakathi. Kuzoba ngcono ukuthi ube mina uyakubona. Enza isiqiniseko ukuthi ngiyabuya nawe. Kulungile, hamba uphuthume Sabelo. Uma ubengaphutha ukhokhela labantu abakwazi ukumlindisa ngale ndlela. Ngiyakuzwa dade. Ake ngiphuthume ntwana. Uma nginawe ngiyagijima. Gatsheni vuka. Silale waze kweqa vuka. Uma umuntu uzovelelwa uMandlela nkosi yami uzongibulala. Uyangavelelwa isicefe sakhe lokho engifundela amavesi. Izulu yakulungisa. Kodwa bengingikwazi phela ukushiya izolo unjeyana nawe. Eyi, ngiyabonga. Ngiyabonga Gatsheni. Kodwa-ke kuzofanele uhambe njengamanje. Mina ngifuna ukuyithola ngisenkingeni. Nkingeni yani manje? Yini ethusayo ngokuba ne-visitor ngalesikhathi? Cha, yazini. Uba nje wacabanga ukuthi wena ungaye koduduza kwaMaduma. Angikubeke eceleni nje okokumkhathalela. Lento oyenzile, hayi bakithi. Wena uyangixaka phela mina ngiyisakhamuzi kuleli zwe lakithi. Ngiyakwazi lokho. Futhi imina kuphela owakwazi ukuthi kunenkinga lapha kaMaduma ngakwazi ukumboleka imali yami waqedela ubhadlala wakhe. Futhi-ke bengimkhathalele. Ungalinge uyiphathe ukukhathalela. Wena impilo kaMaduma uyenze angazi ukuthi ngayichaza ngithini. UMaduma imvula ibithi mayinetha.